Sibi isimo esiqhubeka emgaqweni uNational Road number 3 njengoba kuqhubeka uhlelo lokutawula abantu abagaxele kulesa simo seqhwa esivalwe umgwaqo osuka ke kwaZulu Natal ubheke koGauteng osuka eFree State ubheke kwaZulu Natal njengoba iqhwa lithe thaqa kuzo zonke ke indlela. Abanye abantu nje banenzuku ke ezithi ke azibe ntathu okanye ke namhlanje kuzoba usuku labo lesithathu bevaleleke kuloya mgwaqo, kanti ke nohulumeni usuze wasukuma wazama ukulekelela nabanye abantu bazamile balekelela, abanye nje bakhiphe ogandaganda babo emaplazini ukuba bephume beyovula ke leya mgwaqo, abanye bakhipha ukudla bakuphethe ukuze ke abanye abantu bezokwazi ukuthi bathole ukuya ngasethunjini kuyo leya ndawo, njengoba njengamanje per reports sebeba u4 abantu asebedlulile emhlabeni awucabange nje bashonela khona lapho kuleyo ndawo, babulawa ke amakhaza, babulawa iqhwa ukubanda. Ngutshela ukuthi nje ngokubika kukaPhenny Ntuli kukhona omunye ovesaneke washonela etekisini ligcwele abantu lithe phama ngenxa ke yamakhaza nendlala, nokuthi ke akukho ukudla okukhona, akukho ukufudumala abakutholayo, wagcineka umuntu eshonela phakathi etekisini ligcwele phama itekisi nabantu abawu16. Njengamanje ke ngicela ukuthi ke uyibonele omunye nje wabantu oshare ivideo ekuyo ke leya ndawo yesigameko. Libe sume ngabo cishe beko 8:30 bayizolo ebusuku, njengoba kuyoshaya ngoba ku5 nje manje kuseni.